lento Ukhozi FM. Sishaya ngolunye unyawo. Emsakazweni Ukhozi FM olungaphiko luhamba phambili. Uhlelo ilolu oluhamba phambili bathintshisa amafoto ohlelo kulesikole khona zomsakazo uhlelo siyayijika lento nge-festive season. Ngikade thiba ngibingelele ukona umlalelo obalekile nengimkhozile sefinde datuma lelo Zulu lelo duma olidumela kwaZulu-Natal kuvela kwenyazi South Africa neAfrica kanye nomhlaba wonke jikelele igama Mr Friday wabantu empeleni ilalo hlelo izwi elamaciko. Alright ungadideki uyazi ukuthi indaba ngenza kanje indaba ngenza kanje Lento Ukhozi FM. mfowethu lalelani ngifuna nje ukuncoma uyazi ukuthi Ukhozi FM kufanele nangalanga linye lungaphinde luyeke le ndaba kasayijika lento isikakhulukazi uma kuyisikhathi lesi esika December isikhathi sokuhlukanisa unyaka. Uyazi ukuthi uma umlalelo umsakazo Ukhozi FM ikwenza ukuthi ngempela uzwelo uyamuzwa ukuthi ayabona ke manje sikwesinye isikhathi sonyanga ke manje hawivi nomngenamali noma unemali kodwa uyayizwa leya feeling and into engicabanga ukuthi mhlawumbe kwamele beyenze sebengengeza lokho abakwenzayo. Ngiyakhumbula nje last year kwakukhona ngisho abo King Nuba behleli nabo enhlelweni ezithile kodwa ke vele ke kusaeli mhlasimbe sothi masithi 27 28 29 sesibheke umhla ka30 nomhla ka31 sesizohlukanisa unyaka ngempela into ekanjalo bengayenza. Uyabona nje uma ngingakhuluma iqiniso ngithande kakhulu noma ngothande kakhulu sejika lento umsakazo Ukhozi FM isikakhulukazi ngama weekdays from Monday to Friday. Lady D Saint Beyonce angazi le combination mina bayicabange kanjani and ngiyacabanga ukuthi ngempela hayi uma sekuthiwa ngo March le umsakazo usuqala kabusha abafethu kukhona okuningi abazokulungisa obese konakele kuningi obese konakele mhlasimbe ungaboni mina bengibona kuningi sokukhuluma ngelinye ilanga kodwa ke kuningi obese konakele bese kuba ile ngane uyabona uphinde iphike losisi angazi ukuthi ukhona yena umuntu onalesipikili lesi esifaka ekhanda lo muntu sishayele nje ekhanda lakhe ukuthi engaphinde eshintshe lento akayiyona ayibe yiyona forever. Ngandlela umapheko ilo konje time go 12 to 3 uyabona ke leka Nkosi nathi Mshengu Shabalala bafowethu uyabona leka Nkosi nathi Mshengu Shabalala benombingelela angazi WNV bekukhona uzidladla kukhona uMroza so imnandi kakhulu bese kuba yilo lahlelo lingena ke ngo 6 to 7 obelibanjwe uboniswa moto mangaphosisa kepha nje usejika lento umsakazo Ukhozi FM ngiyawuthanda kukhulu noma kuningi ofika nakho muningi umehluko oza nawo ngoba phela bakusuke kulesikhathi lesi isikhathi sokuthi abantu baphumule bakhohlwe into eziningi unyaka uphelile sawuphetha vele kulunganga lesi sikhathi sokuthi ke siphole sike sirelax abantu baphumule basemakhaya. So asazi ukuthi kuleli viki eseliqala kusukela ngomsomluko kaze lesibili ke lona ke bazosiphathela kanjani ngoba phela siyakhumbula ukuthi angathi iyashintsha into yabo yama levels kodwa ke VIPS bekukhona Lady D no Saint Beyonce Jabulu Jule Phindi P dango 12 to 3 bekumshengu Shabalala kanye no Bingelela Mfanza WNB beku Rosa Buthelezi Rozil Zandile uMadlandla. Hayi ihlelo nto bafowethu kakhulu bafowethu ake ngenze kanje la uNtshatha uGodo uMC Ntshatha isibatshazo sakaNongoma uthi sesiphinde sahlabana futhi sinobingelela lapha bekuyizolo ngomhla ka20
enyangeni 12 2024 lapha kumasipala wakithi iZululand District Municipality ohola umhlonisha umeya Ishinga Umkonyovu umfoka Khumalo lapha besihalalisela ngokudla umhlanganiso kumasatma lapha esihlabane khona sinobingelela ngendondo yabasakazi abavelele kwisintu noma kowesintu. Umhlonisha uKhumalo bese sigeqabeza ngezipho nangesitifiketi sokusihlonipha njengezakhamuzi zaseZululand eziwumele kahle umkhandlu wesifunda saseZululand saseZululand lapha esilungwini naseningizimu Afrika jikelele. Lokhu kwenzeke phambi kwamakhosi esizwe lokhu kwenzeke phambi kwamakhosi esizwe noma ezizwe ezakhele isifunda saseZululand. Njengoba ubona nje lapha ngimi nenkosi yasemgazini engusihlalo wendlu. Siyabonga kakhulu Mbulazi nethimba lakho obambesene nalo. Sithi congratulations bingelela Big Spanza, congratulations Tatugodo, congratulations Sikia ngengoma, congratulations Ukhozi FM. Ukhozi FM olmaphiko. Okay. Bafethu njalo le ndaba bese ngikhumbuza ukuthi ngomhla ka-31/01/2025 ngomhla ka-31 uma uqala nje unyaka usuku lokuqala uSjava uzokhipha i-EP emnandi kakhulu. Ungaya lapha kwi-Facebook page yakhe ukuze uzothola i-link ukwazi ukuthi ke we-pre-add noma we-pre-save isihloko se-EP yakhe Inkanyezi live. Ke kanti ke akayedwa uSjava njengoba naye ezokhipha khona noJumbo. uJumbo uthi qala kahle unyaka nami ngomhla ka-1 January 2025 iyaphuma le-album yenu bazalwane kade niyimele nilindele seliphumile usuku ngicela ipapayishe isabalale le ndaba. Okay, uyakukhipha ngempela kuJumbo naye ngomhla ka-30 ngomhla ka-1 January 2025. Okay, mhlasimba silungise la kuSjava ukhipha ngomhla ka-31 January 2025 zobe kuphela inyanga kaJanuary 31 January 2025. Gama lami ngikuMr Friday ilolu hlelo izwi elani elamaciko.